Hey wazi wayenza indaba weDuduzane Zuma wayenza indaba wemfana kaMsholozi. Aze awudla kabuhlungu uDisemba amadoda ethu kade vele no2020 nje kade wenza ayiphefumulele ngenxeba. Yazi into ebesinganandaba nje naze emadodeni zi right bengiyiphela nje mina amadumbe ngingabi nankinga. Ngeke ngiphinde nami sengifuna indoda enemali eningi. Angifuni indaba yokudla amadumbe. Ngifuna ukudla inyama. Ngiphume indabeni zokuhlupheka. Kodwa weDuduzane ngempela wawukuphi ngo2010 ngize ngibhizi ngimithelana nobaba kaWorld Cup. Umuntu wazwaqoma wrong, wazwasheshe waqoma, yazwe eMathenjwa washeshe waqoma into ewrong. Hayibo, buka nje kumanje kuba ngimuntu kaDuduzane ngaba ngenzile amagoda. Kuyimanje ngiyopheka amadumbe. Even izinto ebesingayinaki ngamadoda ethu siyabona manje ukuthi hayibo bazibabheda abantu. Hayibo, anoke niwathathe niwafundise phela weDuduzane namadoda ethu noma ungafundisi iwalkie ke nje. Uma ungifundisele nje ubaba World Cup indaba yokuthi umuntu wesilisa uwalka kanjani. Hayi lento ayenzayo umuntu amana bene walkie ephara nje kube ngathi iphara. Ubone nje ayikho iwalkie nje. Akuyona le walkie esifunayo le. Yazi uDuduzane phela usesenzele izimanga abasifundisela abantu ukuthi kwenziwa kanjani kahle mekwenziwa. Uyambona ke nje futhi umuntu oneqolo obonayo ukuthi hayi leliqolo liyawazi umsebenzi liyasebenza leliqolo. Uyambona futhi umuntu oneqolo engazi ukuthi uphini lokugovuza uphuthu. Ayimfundise namadoda ethu labanganamali ukuthi abayicule nawo le ngoma mhlawumbe kukhona okuncane azogcina enakho. Ngoba manje le ngoma ibhizi icula abantu abanemali vele. Icula abantu vele abadla inyama. Thina esidla amadumbe amadoda esahleli awayicula ingoma. Ngicela nje wonke umuntu ayicule le ngoma. Hayi futhi ngiyabona ukuthi amadoda ethu azokudla kabu Christmas. Wena nje mawasusa uhlele esitulweni ingene indoda yakhe ithi ngicela usukume ingene uDuduzane athi ngicela uhlale phansi ungalalela muphi. Mina nje hayi no ngibamba sengihleli phansi futhi ngoze ngisuke nasesihlalweni bese ngobe ngihleli kusona ngihlale phansi emhlabathini abone uDuduzane ukuthi hayi wahlala uMathenji. Ngingahlala nje phansi lothi angisukuma ngayibona ukuthi usukunye loba ngoba mina nje ngingalalela uDuduzane phela makunje into ekwazi ngisho ukuphatha ijacket ngesitayela futhi uDuduzane kuba indoda yami ngabe nithi nisanga ngamadodeni nithi sukuma myeni wami bakubone ngibe ngithi nje hlala phansi myeni wami othi akakubona uqamba amanga.